ayibo ngelinye ilanga wangivalela wanginukubeza ngokucansi okokuqala ngathula ngoba ngiyabona ukuthi ayikho into engizoyenza futhi akukho la engizoya khona ngathula ngangasho ngangaxoxa ngangabaxoxela nozawethu laba abanye ehlala nabo khona entaseni manje wabona ukuthi ngoba ngiyathula walibele eqhubeke iphindelela kwaze kwafika esikhathini ekutheni ngiyakhulelwa so ekukhuleleni kwami ngabona nje ngama symptoms ukuthi hayi ngathi angisekho right ukusho ukuthi ngibambile ngamtshela ke ukuthi nginenkinga kanje ngathi ngikhulelwe hayi wangitshela ukuthi ke yena angeke kwazi ukuthi sikhulise lengane kuzophoqa ukuthi ngihambe ngiyoyikhipha ngoba yena unonkosikazi ngiyakwazi futhi lokho ngeke ayivume nje unkosikazi wakhe hayi okay Mbukeli lapha ekhaya ngiyabingelela igama umzothule ngwakeshembe isibongo mafafuke njengedengabani isamba nesamba umgosa ngalala maqoqelo labafoza nogoja isikudla kudla uma uvimba ngala uthusungale ngumkhofo ipha madekwane oshasa ketela ngiyabingelela ngalesikhathi le iNethezeka TV Nethezeka TV inohlelo olumnandi kakhulu elithi uphila kanjani ufike kanjani la ukhona kubalekile nokuthi sifike lapho ngoba egcineni masithi uphila kanjani sibheke nemuva ukuthi usukaphi wafika kanjani la ukhona namhlanje nginenkosazane enginayo engihleli naye la kwiNethezeka TV inkosazana ngikubingelele ngwamukele kwiNethezeka TV siyaphila njani siyaphila inkosazane ke siyakubona uMakhosi nkosazane akusixoxele nje isitori sakhe utshele nababukele emakhaya mina isitori sami bhuti wami imuphi unyaka noma ngabe ngisawubala unyaka kwaba nesimo la ekutheni kwamele ngihambe ngiyothwasa kwatholakala ukuthi nginabadala so khona kubaba engakhonjisa ukuthi kumele ngiye kuyena ngahamba noma ngeke ngisayidalo le ndawo ngoba mhlawumbe abanye abantu bayamazi ngahamba ngakuleyo ndawo mangifika yonke into yahamba kahle nje kusaqala senza zonke izinto ezenziwayo nje kwahamba isikhathi kwase kufika la ekutheni sengimele ekhaya bengikhiphe ngenkomo kwaba ukuthi ke ekhaya ababengenawo amandla ukuthi balethe inkomo ezokwenziwa ngawo umsebenzi ukuthi ngikhishwe so kwaphoqa ukuthi ngizoqhubeka ngihlale khona la ekhaya ubaba mhlambe ngathi ugobela wami mhlambe uko 50 something kanje ukudala shuthi ekuhlaleni kwami yonke into yaqala yaba right engithathe sokwengane nje yonke into yaba right kwahamba nami ngiyakhula yabo kwahamba useqala nje uba nezinkulumo engingayiqondi hayi nginganaki ngitsho ukuthi mhlawumbe uyangidlalisa nje njengezingane zonke ayibo ngelinye ilanga wangivalela wanginukubeza ngokucansi okokuqala ngathula ngoba ngiyabona ukuthi ayikho into engizoyenza futhi akukho la engizoya khona ngathula ngangasho ngangaxoxa ngangabaxoxela nozawethu laba abanye ehlala nabo khona entaseni manje wabona ukuthi ngoba ngiyathula walibele eqhubeke iphindelela kwaze kwafika esikhathini ekutheni ngiyakhulelwa so ekukhuleleni kwami ngabona nje ngama symptoms ukuthi hayi ngathi angisekho right ukusho ukuthi ngibambile ngamtshela ke ukuthi nginenkinga kanje ngathi ngikhulelwe hayi wangitshela ukuthi ke yena angeke kwazi ukuthi sikhulise lengane kuzophoqa ukuthi ngihambe ngiyoyikhipha ngoba yena unonkosikazi ngiyakwazi futhi lokho ngeke ayivume nje unkosikazi wakhe hayi okay because nami ngangibuka vele ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngigcine ingane engenababa ngahamba ke kwanginikeza imali ngahamba ngayoyikhipha leyo ngane leyo zahamba izinsuku sekuphelile nokopha because makade usanda kukhipha isithuba nenkinga yokopha sekuphelile nokopha wabuya wazongibuza ukuthi senginjani ngamtshela ukuthi sengi-right yonke into isi-right waqhubeka futhi la ebegcine khona elibele ephindelela nami ngiyasaba ukukhuluma ngiyasaba ukuxoxa ukuthi nginenkinga kanje ngiyasaba nokuxoxela labesihleli nabo laba abanye odade bethu ngoba ngeke ngazi ukuthi bazosisa kanjani lento le mhlawumbe bazovela bahambe beyongiceba ngibe nenkinga njengoba mhlawumbe ngize ngigcine ngixoshwa la ekhaya because akukho ukuthi ngingaphuma hayi kuhamba isikhathi kuhamba izinyanga elibele yenza lento ngaphinde futhi ngakhulelwa sewingane yesibili manje hayi ngamtshela ke ukuthi ngibambile futhi
nginenkinga shuthi vele ilento obenenzalo eningi because vele nomakoti wakhe banengane ezo5 hayi mangimtshela athi hayi ke ayikho into azoyenza kuzomela senze njengasekuqaleni vele sekujwayele ukuthi sengiyazi senza njani mangabe ngikhulela kuzomela futhi ngihambe ngiyokwenza leyo nto leyo hayi ngiboneke manje ukuthi hayibo sengiyaphela nasemzimbeni phela manje ngiyehla emzimbeni ngine-stress ngabona ukuthi into engizomela ngiyenze la ngizovele ngeqe nje straight ngibona ukuthi ngiyaphi ngingaye ekhaya because akangavumelekile ukuthi ngingene ekhaya ngabona ukuthi yazini angivele ngeqe ngithathe le mali azonginika yona ukuthi ngiyokhipha isisu ngeqe ngibone ukuthi ngiyaphi nangempela ke kufika usuku lokuthi kumele ngiyokhipha isisu wanginikeza imali nje nginikeza imali ela ko 2000 kanje wanginikeza imali ngathatha impahla zami ngaphuma ngathi ngumuntu owasha emfuleni ngahamba kanjalo ke ngabaleka. Okay, ake sibuyele lapha ekutheni ukuthi lo baba uyena awawukhonjisiwe ukuthi uyakuyena wawutshelwe abantu noma watshelwa ngokwethongo? Ngaphupha umuzi then ngase ngahamba ngaze ngafika kuwona because kuye kwenzeke kanjalo. Okay, abakini ke bona basafika yini ukuzokubheka ngalesikhathi basanenkinga ukuthi bengakhipha imhlawumbe leyo nkomo kababa le oyokuphuma entwaseni babe safika bezokubheka noma bekulethela nje izinto zokudla? Bahamba bayeka shuthi nabo basebekhathele mina because babengena plan babefika nje ngisanda kuya bahamba bayeka shuthi babona ukuthi nami ngizolokhu ngiba stress ngibabuza sikhamba kanjani ngendaba yenkomo ekubeni kungekho abakuzamayo. Okay, ukweqa kwakho ke ngoba uthi weqa nje awubatshele ngalutho lapha egcekeni akekho ngisho yedwa wazi le story? Khuluma ngalutho ngiyazi ukuthi mhlawumbe abangaziyo bazo recognize ivoice yami bezwe sayibo siyamazi lo muntu lo because abanye besehlala isikhathi eside nabo khona bentwaseni. Kubona kukho obukusola ukuthi kwabesifazana abanye kukhona isimo asenzayo esikanje? Ngeke ngazi ngoba bewubaba osabekayo ngenzeka ukuthi bakhona nabanye ababhekane nesimo sami bathulile nabo abasho lutho abaxoxa. Okay, ukweqa kwakho weqa uphuma uyaphike ekhaya usuke waye ekhaya njengamanje ukuphuma kwakho nje entwaseni ke manje uphume uye emfuleni wathatha impahla kanti uyeqa nanga imali ukunikile u2000 uphuma uyaphike? Ngahamba ngayozama ukuqasha for leyo nyanga leyo imkhukhu ngazama ukuthi ngithola umsebenzi ngikhumbula kahle umsebenzi wokuqala bengisebenzela amandiya ngiwashela so ngikwazi ukuthi ngithola imali yokuqhubeke nempilo nathi nengane ikhula la esiswini kwaze kwafika isikhathi sokuthi ngiyadeta-ke ngayikhulisela ingane. Lo muntu umuntu wesintu uyazi ukuthi ukuchitheka noma ukuchitheka kwesisu kuyinto ejule kakhulu kubantu abathinta isintu kakhulu. Nawe umuntu futhi osuke uyothwasa lapho umuntu oyaziyo leyo nto kwakukhona enikwenzayo mhlawumbe ukugeza lawo mathunzi naye geze lawo mathunzi ngasese uma kuya ngokuthi useyikhiphile umntwana? Khona awayenginikeza khona mase ngibuya esibhedlela anginikeza ukuthi ngihambe ngiyogeza ngigqume nangalokho. Okay, kumanje ke ubuyile waqala umsebenzi ke ekhaya usuke waya nekhaya ekuthenini ukuthi uyosho ukuthi cha sewaphuma lapha entwaseni wenza kanje? Bengingakaze ngiye kodwa bengike ngabafonela just ukuthi bazi ukuthi ngikhona ngiyaphila kodwa ngibatshelanga ukuthi angisekho lapha ngoba bazolokhu bengibuza ukwenzakaleni angakabatsheli ngiyaqala nje ukuthi ngisixoxe lesi story bengilokho ngithule naso. Bona uyafisa ukuthi ekugcineni ugcina ubatshela iqiniso eliphelele nokuthi ke ngoba kufanele uphume lapha entwaseni ubuye ngala yipi indlela osuke wacabanga ngayo wena ukuthi usuzobuyela ekhaya mhlawumbe wenze ngenye indlela angazi ukuthi ucabangeni noma kukhona abantu abake bekubhekele uye kubona uyobheka ukuthi usungamisa kanjani ke manje ekutheni ukuthi uqhubeke neprocess yakho? Bengingakaze ngiye kwabanye abantu kodwa into ebengicabanga ukuthi ngizama ukuthola omunye umuntu wesiZulu ngimchazela ukuthi ngaba nenkinga kanje mhlawumbe khona isixazululo angaqhamuka naso esingangisiza nokuthi ngikwazi ukungena ekhaya futhi. Okay, ukulekelela ukuthi uye ekhaya
thina njengenethezeka TV sesihamba ngasese ngoba phela kwesinye isikhathi ezinye zezinto ngeke siveze khona la kumabona kude ngenxa yokuthi abazali wena nabanye abantu kodwa makuphoqa ukuthi sikuveze ukuthi si-update abantu ukuthi sagcina sihambe kanjani nalolu daba kuyosithokozisa ekutheni ukuthi usiyalele sifike sizwe kubona ukuthi kanjani mase siyabheka ukuthi siqeda kanjani lolu daba nalo baba sikhuluma kanjani naye lo okuyena owenze lesigameko ngoba kumanje uphumile entwaseni angazi noma nisaxhumana asisaxhumani nalo baba wake wakufonela lutho lokungahamba kaze angifonele shuthi naye wabona nje ukuthi susumthwala emahlombe akhe ngokuthi ngiyibalekele okay ikuphi ongaxwayisa kakhulukazi umbukeli lapha ekhaya khona ababukeli abaseyinkingeni ezifanayo kukhona abasentwaseni kukhona abahamba kakhulukazi ogobela thizeni egcineni kube khona isimo sikanje uthola ukuthi umuntu uyasifihla ngenxa ukuthi uthembele kuyena lo muntu wena ungathini kuyena lo umbukeli njengamanje ekhaya into engayisho nje ukuthi akukho okudlula ukuthi ukhulume kuyasiza ukuthi ukhulume ngoba abanye begcina sebeyibulala thosuza umuntu kuthiwa wayeyothwasa wangabuya mhlambe wayibulala kube ukuthi wayesaba ukukhuluma kuyasiza ukuthi ukhulume noma ngabe lowo muntu loyo wakwenza leyo nto mhlambe usabeka kangakanani kodwa kuyasiza ukuthi ukhulume nabantu futhi abangeke baze bakujudge abantu abazozama ukuthi bakusize okay kubantu osuke wakhuluma nabo icase ikhona eke yavulwa noma akazi uyivula icase bengingakayivuli icase hayi sizokulekelela kokunye nokuthi egcineni uma kufanele igcine ivuliwe icase koya ngawe ukuthi uthini sibone ukuthi simisa kanjani ekutheni ukuthi lolu daba liqhubeke liye phambili lize kufike egcineni okay kulungile mbuke lapha ekhaya ilona daba lolu lukasisi liyaqhubeka ke lona ngoba akakayi ekhaya ungayi kwakhe ekhaya futhi akasaxhumana lo ugobela wakhe lapha entwaseni so ukuhlanganisa lemndeni nokuthi njengefamily bebona ukuthi benze njani noma bavula icase noma benza njani kukubona kodwa thina njengenethezeka TV umsebenzi wethu ukuthi sixwayisa abantu abaningi nokuthi bephumele obala lezi izitori ziningi sike sizizwe omunye esikhuluma istory sekunezigameke eziningi naso lesi esikhuluma ngaso namhlanje sinezigameke eziningi ngoba kuke kwakhishwa umntwana shothi umntwana ongabe uyaphila manje ukhishiwe kunomntwana omncane njengamanje okhona kodwa lo mntwana udinga ubaba wakhe ugobela udinga ifamily akakaphuma umntwana entwaseni ekhaya siningi kakhulu istory so sizoqhubeka naso ngenye indlela sinethezeka TV masithi uphila kanjani suke sibheka izimo ezikanje empilweni igama lami ngingumzothule ngokashembe sibongo sizohlekina zonke insizwe eNingizimu Afrika engaphezulu kwami ayifakile egini focus company lakhe lamasoka Tobe dotele empahleni umphendlemani umama omkhulu kusigaqaza iphoto ngaphathwa ngaphezulu ayiphindi idibali yipha